We Talk Football SA. Masterpieces Mripe Stadium kusasa ntambama ngo6. Masithi kusasa sisho yini kusasa i8. Yeah, i8 August 2026 ngo6 ntambama MTN 8. Mamelodi Sundowns versus Polokwane City Masterpieces Mripe Stadium. Mfundisi. Sengijwayele ukusebenza nomfundisi. Ngiyakubona Mbulasi. Chairman. Orlando Mamelodi Sundowns ibhuquzisana nePolokwane City eMasterpieces Mripe Stadium eAtteridgeville. Uthini ukuphawula kwakho? Hayi, mangithi ngibheka ngapha ngibona isithunzi esikamufi. Shea Adams ngithi ngibheka ngapha kumafana base Limpopo. Hayi iSundowns kubukeka izadlela amahlanga. Yeah. Futhi ke indlela ezoveza ukuthukuthela ngayo izokuveza empini orongo. Yeah. iPolokwane City ayezana nandaba zika Shea Adams. Yeah. Kodwa kubukeka iPolokwane City izolimalela ukuhamba kweShea Adams emhlabeni. Izolimala iPolokwane City. Hayi iPolokwane City izolimala kahle makuthiwa umuntu ufela isona esirongo ilento ezabe yehlela iPolokwane City. iSundowns izobe imisele kakhulu ngokuhlonipha umfana. Isihluku izoskiphela emthini orongo. Yeah. Ngoba izoskiphela kodwa ka iskiphela sohluku kuzohlangana esikhaleni kaNtombela. Yeah. Yabona nje kona ayizodlela amahlanga mangithi ngiyayibheka nje ke Yeah. nokuhlala kwabo lephesheya kwezilwandle sibesiqala ileague la ekhaya twabona le Austria beya kwi-counseling yomfazi omlungu bebekhuluma iAustria makube winawo babanzima kakhulu. Kusho ukuthi babuye sebekhanselekile. Yeah. Sizobona ukuthi i-counseling yabo bathatha babeka phansi mangithi ngiyabheka iPolokwane City ngizwela usizi kodwa ke this is a football, anything can happen. Yeah. Sizothi sibheke usizi kanti iSundowns ikwitho waziba. Hey. La kuwafa kukhona abathorishi. Yeah, kukhona abazodlala, kukhona abazodlala bese kuba khona abazovakasha. Oh. Madondo, indaba ezithi. Angisuthi umfundisi uthi. Yeah. Mamelodi Sundowns versus Polokwane City. Uthini umbono wakho lapho ngalomdlalo? La ku MTN 8 kuthiwa abanye bayilethile, abanye bayilandile. Ubani oyilethile? Asiqale ngaloyilethile. Ezimnyama zilethile. Izodiliva Chiefs ilandile. Oh. Yebo. Akasiqale ke lana kwiSundowns nePolokwane City. iSundowns basahleli kumatras. Yeah. Angisho ukuthi bazophuma. Basahleli kumatras kube kuthiwa mhlambe kuya ngame. Bebengadlala ngale kwe15 kaAugust. Ukube kuthiwa uchairman wabo ukhona kwiPSL manje abanawo uchairman kwiPSL owabo wabafana bezodlala ngale kwe15 kaAugust. Yeah. Njengoba bezodliwa nje kusasa hayi ukuthi bazobedliwa ukuthi bazobe sahleli kumatras. Ngoba vele iPolokwane City yona izimisele abanabuhlungu obukhona ku. Yeah, kuSundowns kumuncu. Kusesemuncu kuSundowns. Ngeke uyolwa impi usahleli kumatras usazilile. Uyila kanjani impi usafaka inzilo. Uthi iPSL bekufanele ngabe umdlalo weSundowns ngale kwe15. Yeah. Bethu kuphona abafana bethu bandawonye bethola icounseling elimi zonke. Yeah. Bengathola icounseling olimi olulodwa. Ngoba umuntu okhuluma ulimi lwakho umuzwa kangcono. So kodwa kanje kusasa yona hayi asisho ukuthi kuzoba umlando kodwa nizosiphumela ilandela iPirate izophuma ngalesa sikhathi nabo baphuma leso sikhathi. Ngoba usho bazolanda kwavela usuku olulodwa abanye badlala ngo3 abanye badlala ngo6. Hayi bona bazosiphumela bona bobabili bazosihambela. Balungisela indaba yokuAfrika ngithi bahlala besitshela ngeAfrika. Yeah. Kodwa iChampions League sohlala nayo. Bathi nina nidlala iCAF Light. Bona badlala iCAF yangempela. Angithi phela sigibela indiza sonke bazizondela lokho ukuthi sigibela indiza sonke. Ngoba bafuna ukuhamba bodwa. Bafuna ukuhamba bodwa. Manje sigibela indiza sonke inkinga la khona. Mabeshaya itikiti nalishaya itikiti. Siyagibela sonke. Ukuthi indiza yapi? Yeah. Sonke siyakhona phesheya. La siyakhona eAfrika. Chairman, Mbulasi. uMadondo yena uthanda ukwehluka embonweni wakho uthi
ngenxa ukuthi Sundowns isazilile lokho kukhomba ukuthi ingasiguqa kusasa uthi izoguqa. Uyabona ngoba bulase kube so umuntu mayizilile umama ke kube naleza nkuni aphuma yozitheza agcine senza igoqo esebenzisa amandla amakhulu esebenza evala umlomo engakhulumi namuntu eveza nje into ukuthela kuphela ibonakala ngeaction yakhe ukuthi ukuthela lo muntu ingakho ke ngithi iSundowns ilokuzana iPolokwane City izofela izona engazazi la kupangijiki iPolokwane City izofela izona engazazi ePitori at least kuba bekuthiwa beyiya eLipompo mhlambe bengizokushintsha ukukhuluma kodwa manje ngoba iza khona la masterpieces yazwa khulunywa ngama pieces njengokusho khulunywa ngama pieces njengokusho nje masterpiece khulunywa ngama pieces lapha ngeSathetha sho ukuthi mawuya lapha ngeSathetha kumele indaba zakho uzazi ngoba kuyenzeka uphuma ngama pieces legend yabo masterpieces yabona lizo legama kushuthi akumele lela Sathetha kumele sibe nesihluku esinaso after 90 minutes kushuthi ke njenga ngisho ukuthi isiphithi iPolokwane bengenankinga yona beyiza kuwafa but isono ezosela yohlangana nembila esikaje Adams bebe bengazi lutho kodwa baza bengazi ukuthi ibona ama 130 ongathi banogqopho kanti abanaqopho ingakho ngisho ukuthi no anginikeza chance iPolokwane City ayidlulise nje kana wonke nje ama team azabe ekhaphile la kuwafa ngoba inkunzi ikhona futhi isakhonya isazokhonya ibuyisile icup libekile etinali ifuna ukulidefend okwesihlanu ingakho ngithi hayi cha ayiwine iSundowns ayiwine iArrows ngesonto okwaseke siboneke manje ukuthi kuyiwa kanjani phambili hayi siyazi noSuthu futhi aluwine hlangana zona uSuthu yabanje manje sengukubekela ama team awu4 aya phambili iPirates iSundowns iArrows AmaZulu lo ma team lawo iwona ke manje odlala ama semi final hayi kezwakala iscore seSundowns ne Polokwane City engenzeka kubo 5 Sundowns Polokwane angiyiboni kora iqanda hayi Matanda indaba ezithi usesiphethe umfundisi ungapha uSherman useshilo ukuthi iscore sakhe uyawabona amahlanu eshawa eSundowns wena ke uthe zakho zwena ngobani iPolokwane City kuma penalty bazowina 4-3 kuma penalty 4-3 kuwina iPolokwane City ekushayisa ebusuku and then iChiefs izodlala namaZulu izodlala home and away and then iDurban City izodlala nePolokwane City home and away sekuphelile kanjalo hayi Matanda bakwethu sithola ikola na ke ushaya ngendlela engajwayelekile bambala abantu abanokuqagela bethi kuzoba idraw bese kuyiwa kuma penalty kuwine bani kodwa uMadondo uyibonile ake sithi ke kusasa umdlalo wePirates nomdlalo weSundowns sizobe sesazi ukuthi kuwina bani ngesonto siyothi silala siyobe sazi ukuthi amaZulu siyobe sazi ukuthi iChiefs neArrows kuwina bani we talk football SA siyabonga abanye bayilethile abanye bazoyilanda bayilande